umsebenzi wedlozi ukulwa impi ezoletha imali. Ngoba umhlaba esiphila kuwona bafowethu ulawula kalula uma kukhona imali. Uma uzothuma idlozi lakho kumuntu oxabane naye niba ngurabish wente uthi aliyokulwela mase lwileke lamhlula lowo muntu uzozuza. Naku usuthuma idlozi lakho wathi hayikhona umuntu ongibuke kambi ngicela udile naye idlozi lami. Okay, selidile naye ke waphathwa isibhoko leyo muntu sewuzozuza. Ngoba ngenkathi lilwa idlozi lakho nalomuntu olwa naye mfethu unedlozi lakhe. Uma liwini idlozi lakho, what is it that you are going to benefit? Empilweni mfethu ngiyanicela emakhaya, ngiyazi ukuthi mase nidiniwe ninenhliziyo ezincane, niyaqalekisa, niyaduba, nenza yonke lento. Kodwa mina ngithi njengoba ngomhla ka4 April siya le kumakhandakhanda village lapha eKing Bhakaza Madam, ngifuna ukuthi uthi nomuza kodwa iza uyazi imfundiso, ungayilwi impi okuzothi masuyinqobile ungakwazi ukuthi uthi ngiphetheni esandleni. Yebo uyamzonda umakhelwane nawe uyakuzonda, into ongayithola ekugcineni mhlawumbe nibangile uthu nje, ngoba omakhelwane basebexabana bangangisho ukuthi inja yakho ngiyibona ijaha inkukhu yami. Cabanga nje inkukhu nje into ka200 rand, abantu baxabane bangelani baze bathenga imithi ebizayo baze bathakathana ngenkukhu nje. Yadakwa yinja noma inja yadla inkukhu sexatshweni. So idlozi lakho lisebenzise ethenini kunoma yini mawusunqobile ukwazi kuba khona. Sebenzisa idlozi lakho ukuvula indlela eyempumelelweni, ukuze mawusuyitholile impumelelo uthi ngiyabonga dlozi lami. Sebenzisa idlozi lakho kuma projects owenzayo dlozi lami, ngilwele lama projects akhokhe makuthi uwenzile, mawungakawenzi ngilwele dlozi lami ama projects ngiwathole. Lile usuyitholile iproject. Obanaka nabantu abaluyimpi ezingenasidingo abaswabuluki ngisho ubabuka, abasi ngisho ubabuka, bagqilaza ngoba impi bafowethu. Umuzolwa understand ukuthi idlozi lakho lilandi likulwela ukwenza imali. Nayi into efuna idlozini lakho, idlozi lakho alikulwele ukuvikela izingane zakho. Idlozi lakho alikulwele ukuthi lo muzo wakhayo awakheke azibe khona imali. Kwezitha zakho awudingi idlozi lakho ukuthi liyolwa izitha. Abantu abakuthukile awudingi idlozi lakho ukuthi uyolwa nabantu abakuthukile. Udinga lapho, udinga lemimoya yasentabeni. Ayike lezi zimbi lezi buku kangcono kuthile ezikade ayiphethe lamfana. Khona iphetho lamfana ibuku ngangibambela zona udinga nemimoya yasentabeni ukuze umuntu bethi ngisaya entabeni ngiyokhuluma nedlozi. Alikho idlozi lisentabeni, alikho idlozi lisentabeni, alikho. Akekho umuntu wakini namgcwaba entabeni, futhi akekho umuntu wakini nambeka entabeni even nangehlahla. Alikho idlozi lisentabeni. Umuya entabeni usuke soyopika imimoya yasentabeni. Uma usuya entabeni, intaba ivamise ukuba nemgede ngaphansi. Emgedeni ila kwazi ukucasha khona izilwane. Mawubona umuntu eyentabeni uyopika imimoya yezilwane, uyopika imimoya yezinyoka zasentabeni, uyopika imimoya yemkhovi yasentabeni, uyocela ukuthi ayimlwele kodwa abanayo communication. Baba, ungayiceli into ongenayo communication ukuthi ayikulwele nayo, ngoba izolwa bese ungazi ukuthi uzoyikhokhela kanjani. Iyona challenge abantu ababhekene nawo lemhlabeni. Uya entabeni uyathandaza uwenza yonke into, uyaphahla, inkinga awunayo communication nasentabeni. Uzwe uyiconfuse wena, uzothi hayi entabeni bengikhuluma nedlozi lami. Idlozi lakho alikho entabeni, idlozi lakho baba lisemathuneni lana mfihla khona umuntu wakini. Uma nenza uhlelo lokumlanda idlozi lakho lisekhaya,
idlozi lakho lingaphakathi kuwena. Simple bafethu. Buka nje mina as King Phakanzama 22 ngiyacela abana lawo ma video bafethu, ngiyacela manje sekuyashuba manje. Ngicela bayikhuphule le video. Ngayenza ngo2022. Mawuzokhumbula kahle abantu kade bangilandela ngathi uRamaphosa uzolithatha ihlandla lesibili. Ngase ngithi Mzwane ephuma uyoshiya uPatrice Motsepe as upresident. Ngasho ngo2022 njengamanje bafethu ake sibuyiseni lento zakudala ebengizisho kudala izona izinto ezokuvezela ubani uKing Phakanzama. Nako manje siya ku2029. Ake ngibheke ukuthi kuzokwenzakalani ngoPatrice Motsepe. Mina bangikhuluma into ngiyazi ukuthi ayikho into enzima njengokukhetha ukuthi iyiphi lekuzana iCaucus ohamba naye ezowina. Ayikho into ebhlungu njengokuhamba neCaucus ibisiyahlulwa late mayisihluliwe yawina lenenye sekukhethwa abantu abambalwa kulehluliwe sekudlala umqondo kukhethwa abambalwa abaningi bayashiywa. Ngasho ngo20 kaze ngasho ngathi mina sengiyibonile from the higher power since ngikulevel 7 sekuqediwe. Ngasho ngo2020. So sengishola ukuthi even namanje khona abantu abafuna ukungena ezikhundleni ezahlukahlukene. Qala mfethu uzipositione ngoba nami ngikushoyo kona. Uma uthi wena hayi necomrade lami nami ngiliphusha eceleni engifuna nami libo president lalela ekugcineni liyovele lithatha icomrade ekugcineni kuthiwa lahambe liyoba uminister ulokusana wena buliphusha iqembu. Lokusana mina ngidwela abantu kumele ngitshela abantu iqiniso. Ngasho ngathi ngiyonitshela next president uPatrice Motsepe ethanda yena noma engathandi yena. Patrice Motsepe kasho ngo2022 bafethu angathanda ukuthi abantu abazipolitiki bazothi nje kamanje bafethu yabo angathani bazothini abantu abazipolitiki ngoba bazokhuluma athi hayi stupid is not about ukucupha, it's about kuhlelweni kwa spiritual world yini ozoyibona ngo last minute. Ngisho noma baba angaya kwilokuzana kwinkonfa enabantu abawu3 bethi bayamsupport kodwa kusalayo ufika uwine kwinkonfa owawina ngo2022 ka spiritual world. Kusho mina uKing Phakanzama. So why lethi ngikhuluma njengamanje is because ngifuna ku understand ukuthi ngokomthetho abantu aba spiritually gifted as I am kumele ngabe kukhulunywa izinto ezifana nalezi zokukhombisa directives kubantu. Hayi lento ethi ngoseceleni ngikuhlolele akugoqa umuntu athi umsamo wazala wembethe angazi inyongo kwenza ngalani wenza umsebenzi umsamo wakho ucabene kwasha kwacima kwavutha inyongo yantshontshwa esibhedlela ngazi wawuzalwa yini ingubo yantshontshwa isibongo bizwa sona siyalwa futhi urabish yonke lonto leyo. Kasibongo kuyimanje kuthiwa bahamba bokufika imoto bokufika babiza ibongo zabo suke omunye umuntu nganafike ngaphatha isibongo abanye babiza ngishiya ibongo zezintombi abayificila kodwa afika shaba business aphumelele lento esibonga ihlukumezana ngazi ngatshela abanye ngathi the day oyothi bengabu applya bese kuthiwa sicela ukubona ukuthi ubani uzalo umabani wakuzale lapho uzalo ekuzala kanjani, that is when lasiyothi khona isibongo sinomthelela eqashweni kwakho. Okwamanje isibongo asinawo nhlobo umthelela eqashweni kwakho. Sibongo asinawo umthelela ngoba kukho la uthi khona mangabe usuthi hayi ngifuna umsebenzi uthiwe ubani uzalo mabani owakabani walobona kwaqedwa aqedwanga ayibuzwa yonto le usukutithiswa imoyo ohamba nawo nje ingimaka and mawufuna umsebenzi most of the time usizwa abantu ongabazi. Mawufuna umsebenzi awusizwa abantu obaziyo, awusizwa most of the time, awusizwa ubhuti wakho, awusizwa uanti wakho, sizwa umuntu othi nasi isikhala akukhulumela ufike uyichami manager eqashayo ungene. Okusho ukuthi lapho uhamba nomoya oclean ongavali la ufika khona kuyavuleka. Hayi kodwa ukuthi qhamuka inyoni ithi wazala wembethe abasimba leyonto yokuzala wembethe.
fusak sebenza lonto waza lo bemphethe hayi kwaduka inyongo kuhlatshiwe inyongo baba ayisebenzi lutho lanto emakuhlatshiwe into nje ebisebenza ukuyiconfuse labantu bakudala bengazi do inyongo makuhlatiwe nje baba ungayithatha mawuthanda mina bangihlaba inkomo nje abongitshela abafuna inyongo ngibanike bafuna inyongo nomswane you can take that thing for free isebenzisi lonto mina ngidinga igazi mina ngidinga ithambo mina ngidinga inyama mangihlaba inkomo 3 things igazi ithambo inyama finish inyongo umswane yonke le nyova dem I don't care ngalanto mina ngazalwa ngemphethe manje ingubo unesi wayincinza noma wayintshontsha udlala impatha nje ukuhlolela urabish nawe uzube serious umsamo wakho wonakele uyabona abakomalume nabasekhaya baba awidingi uyihlola leyonto the day eyosuka ngayo uthi mawu-apply umsebenzi mase kusuka abaphilayo bakomalume beyothi akakaqashwa lo ngokuba kwakhe akaqedanga ekhaya kuqala abaphilayo madoda abaphilayo abayihlohlayo impi yakasipiritual ifana bengabe usendlini alikho idlozi elingavele lilwe nawe kuqala wena ulwe nonkosikazi bese kuba idlozi lankosikazi bese lilwa nawe kuba idlozi lakho libe nonkosikazi aseyamba kanaki waye makani ingoba nini emhlabeni nimakene okwenzeke emhlabeni yilokho okwenzeke emazulwini bese niyazwana 3 days uyayazi khaphule njalo ezona 3 days ibisixabana 27 days enyangeni 3 days bayazwana 27 days baxabene badubene bakhulumisana ba-toxic and makuthiwa i-relationship i-toxic kusuke kungashiwo umuntu kusuke kushiwo ukuthi kulesimo senu nobabili sekufika esigabeni la ningasa-understandani la ningasakwazi ukulawula kwayini nisakwazi ngisho umuntu uyabona uma isi-toxic ngisho umuntu angathi bengicela badla ungidlulisele iglass leyo uzothi lo munye awunanyawulo hawu mfethu bengicela kahle nje hayi ukuthi nokungijwayela kamje wena ungavela ucela mina iglass nawe ukwazi ukuyithatha sokusukela umsindi ube toxic baba bangalala embhedeni abantu bethandana lo angamthinti lo nalo angamthinti lo kodwa bevuka ekuseni lo wesifazane uzothi wena ndoda ungithinti kodwa naye akathintanga yabo that is toxic yabo umuntu ubheka noma yini ukublame lo nalo abheka noma yini ukublame lo that is toxic i-argument nje bizobalula athi umuntu uyazi ngicela ukuvakashela ekhaya ukuthi nje uthi hayi kulungile uzodinga mhlambe uzoyidinga imali athi showcase ngiyayidinga uthi kulungile ungavakashela but naku 2000 simple bavakashela ekhaya aqumba omunye hayi yabona ke uma uyakini ke manje na ke khona amadoda angakini uyofuna into yabo isi toxic into yeni anisayilawuli and if ngeke isalawuleka that is what life is umsebenzi wethu njengoking phakathi ukufika lezi zinto ezingasalawuleki siqale abantu sibehlise kuqala ngoba once waba toxic uzothi mawuthi ufuna usizo uhambe nomoya olwayo ukuhlomekisa uyokugaxelisa kwiscam aziziningi icam khona ezaba prophet khona ezabafundisi khona ezizinyanga umuntu aze ancamela ukublocker after ethetha imali yakho ngoba wena uyasho uthi hayi ngifike nini akasafuna ufike ngiphendula akasafuna ukuphendula ngiyeza akuzibe that is toxic ngiyabonga nje kuma video ngiwabonile abanye abafowethu bencoma umsebenzi wami mina ngivela ngabo King Bhaka mina bathi ngihambile ngibonile ngizenzile mina luqala ubizo lami mina ngatestwa ngokulapha ilonda ukuthi ngiyakwazi ukwenza into yenzeke ngoba ilonda into ebonakalayo anyone can see uma sengikwazi ukulapha into ebonakalayo sekulula ukulapha lokungabonakali ukuqaqa izinto zabantu nokulwa izimpi zabantu zakamoya nokususa izinto ezivalile nokulwa lezimpi zokuchitha kwegazi mina nje ngeke uzumbulala umuntu owazana nami fusak ewumbulala umuntu owazana nami mina ngabana kufaya wona insha ngeke umbulala even wesona onomakhanakhanda oil ngeke uzumbulala izwa ngami ngeke mina ufica umuntu uthi kunomakhanakhanda oil bambulalile fusak kuyenzeka le nto ngeke ngoba bangabe sihlangene
njengoba sobe sihlangene 4 April kusuke kuvuselwa amandla and imanga kuvuselwa amandla siyawudinga umhlatshelo mhlawumbe inkomo noma ezu3 inhloso yenkomo ukuthenga ukuthi noma ubani umuntu obefuna ukuchitheka igazi lalabantu esinabo nanti igazi lenkomo sithenga ngani igazi labantu asifuni negazi labantu umhlatshelo uspecialize lapho makuthi khona inyoni ezingazi noma ubani obethu ufuna ukuvala zingenzeki into zalomuntu uzovala ngomuthi noma ngani ngekalungu umhlatshelo unamandla kunomuthi ngisho ngadla umuthi baba kodwa mawusufile awukwazi ukudla umuthi ukufa kuthiwa yini ukuchitha kwegazi that is why umhlatshelo unamandla because umhlatshelo uchitha igazi ingakho namanje khona abantu mina engake ngiba understand babekhuluma athi umuntu ngimile mina futhi angihlehli ngegazi lika Jesu kube uthi umuntu olikhulumayo ukhuluma kwi level yakhe encane ukhuluma into enkulu kodwa kwi level ephansi ngime ngegazi la Jesu esaphila uJesu kwakuthiwa simele igazi lemvana ngoba wayesebenzisa imvu for umhlatshelo manje abantu sime ngegazi lika Jesu once wakhuluma indaba yegazi ngithayimise mina funa wazi ukuthi uzophinda futhi ulivuselele kanjani awulivuseleli ngiyisontweni siyoyixoxa ke yelanga mase ngidecide kahle ukunixoxela impilo ke lesikhuluma phezulu kwawo bafethu angisoze ngayikhuluma into engingayazi yabo into engizikhulumile mina ngangatshela iqembu leMK ngathi alahambe lenze ilokhuzana lenze irally eOrlando because kunemoya eminingi yabalala abacontributile kule wave eyenzakalayo nangampela yenze MK lonto ngaphinda ngathi mina uZuma kuzomela athatha uJudge uHlophe ambeke entanjeni abe nje ideputy yakhe kuzomsiza lokho ngoba uJudge uHlophe kunezimpa ayilwile nangampela futhi kwenzeka lokho futhi kuvele kwenzeke kalula hayi kanzima kalula nje kuvele kwenzeke nje futhi ngaphinda ngathi akasuka maphosa kwathi namaqhamuko ophalaphala ngathi hayi angijiki mina ihla lesibili zolithatha ngabuya ngathi awukele ukhumele ngeke bambophe because ngase ngibheka ispirituality sikaKheli angisho ukuthi umsulwa uzwe kahle angithi umsulwa kodwa ngathi ngeke aze bambophe because ngibona la ngampela kubizwe bonke ofakazi kodwa kabiziwe yena ukuthi uyayibheka lento ukuthi ayiyenzi sense lento ukuthi ngabizwe ofakazi abangena bonke ofakazi babekhuluma ba implicate lo muntu kodwa lo muntu implicatwayo akabizwa yena. Does that make sense to you? It doesn't. Poking phaka why what the other boss ngangibona spirituality because ngiyasibona lapha phezulu kuma higher power ngangibona sona mina ukuthi ke asivume phela yonke iqedwa ngani lokho ukuthi unabaphosa uzothatha ihlandla into eyaqedwa kuma higher power le and eyami power iyingxenye iyalawo ma meeting ngabanje bisiyabuya ngitolikela ukuthi maye phumula maphosa ulokhuzana ulamaphosa kuyongena uPatrice into eyaqedwa 2022 ngicela abafethu bonke abantu ababukayo bangikhuphulele leyo video leyo ngiyayidinga manje niyayazi nanambe nikhuluma ngayo la nithi King Bhaka uthe maye phuma uPatrice obulokhuzana uRamaphosa kuyongena uPatrice Motsepe ikhuphulele leyo video leyo bafethu ngiyayidinga njengamanje ngoba sawesikhathi manje mina ngikhuluma indavu mina ngikhuluma indavu mina bathi ngambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi Bhaka udakwe yini ngoba ngingode ephoqa umuza bafakazana ngotho lotho likamentshise thuluza ngihambe nalo ngifice etsemini ixamo xakile kusazushuba sangenzeka noma yini ngomafavuke njengedanga abantu angifuni bethi abantu angifi cha ngiyafa ukufa ngiyafa kodwa kona ngiyavuka hayi ukuthi ngeke ngize ngife cha ngiyofa kodwa ngumafavuke mina ngiyofa mase ngiyavuka mase ngiphilisa abantu sengifile bothi befike edamini abantu bangibone ngisedamini njengoba ngakha nje kangaka ngisaphila sengenzela noma ngingasaphili kodwa ngikwazi ukuthi okay manje ngisedamini manje ngikilendlu manje ngikuleyana ngikulaphana manje ngisesihlahleni lesiyana yonke into engiyenza manje ngilungiselela ukuthi mase ngisebenza ngingasekho futhi ngeke ngize ngife manje ngiyoqala ukuchallenge into zokufa mase ngina 80 okwamanje futhi seke baba ngisho ngihayela kanjani unyile engibulawe impatha mina manje noma ngaba ubani ngeke kodwa once ngaba na 8 years ngobe sengiyaqala ukufa noma yini hayi ngathi ngithwele kuthiwa ayoza afese na 8 abantu abathwele lapha basuke behlatshwa zilwane mina ngithi mase ngina 8 ngobe sengiyabuyela nami ukuthi ke sengenzeka noma yini
okwamanje sithini sithi kusazoshuba njengamanje kusazoshuba kwenzeke noma yini ngokushuba ngisho ibongo uyozizwa ngaso isikhathi leso zobe zithi hayi sengenzeka noma yini sesingahamba masihamba zobe zisho njalo ziyoshintsha sithi kancane hayi kodwa manje okwamanje faka yake phela sidlala impahla lemhlabeni siyasibabuke nje abantu la abayitshela ukuthi bayazi qamuka ukuthi kubothaga scamless indlela zokuscama ayifani abantu abayazi lento ka spirituality abazi inhlobo abantu badlalwa umqondo umuntu akutshela into ofuna ukuyizwa hawu mina ngifuna ukuzwa ukuthi ngizophumelela yini athi umuntu hayi I prophesy ngikubona unemoto eziningi ngikubona unemali eningi ujabula ufe inja ikutshela into ofuna ukuyizwa mina ngisebenzi kanjalo khona abafisayo nje ngathi omunye umuntu ozothatha kuyihla nje kuze makuphumula amaphosa angifuni ukuyisho lento ngeke ngasho futhi ngathi ikathi izothi ukunyuka iNC izothi ukunyuka iMK kulama elections izothi ukudecline yabo izothi ukudecline kancane kodwa hayi ukuthi ngalokho ngiyagaza cha 4 April zonke indlela ziya eKing Bhakanzama Dam ngithanda ukubhubha bafethu ngithanda ukubhubha ngihlala nginani mina ngicela ukuthi le moya ehlupha wena eyenza ukuthi mhlambe ube nenhliziyo encane ngicela kuqale wena qala uyitshela ukuthi awusayifuni inhliziyo encane kuzoba lula ukunqoba lezi zinto ezikwenza ube nenhliziyo encane qala wena qala le moya le itshela ukuthi wena uyilutho lalela ungangaba yilutho ungangaba notho kodwa kusho ukuthi uyilutho ngoba usangazali ingane ezokuthatha ikubeke kwenye indawo kwa ikuvusela ikhaya sizibonile izingane nje zamantombazane ziwavusa emakhaya siyakubonga lokho noma ubani umuntu oyongisukela beke ngadinwa ngamgweba uyogwebeka nje futhi easy mase ngithe ngidiniwe ngoba kusazoshuma papa yini inamba yami 0798130260 4 April zonke indlela lapha ngisazobuya nama details kahle